Ngicela nje ithuba ngokukhulu ukuyithoba ngisekhaya ukubingelela bonke abazalwane egameni likaJesu Kristu. Kunobuso nje kade ngabugcina la, kuyintokozo kakhulu nje ukunibona abazalwane egameni likaJesu Kristu. Ukukhulu ukuyithoba ngibingelele ubaba wami ubaba uMpostoli Magwaza, ngiyambona nobaba Khanyile, umfundisi Nyambose, bonke nje abazalwane ngikhundla zabo ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Ngibingelele noMsina ngebazalwane, uyena nje ongimemile, wangimema I think it was January, so ngiyokuphoqa nje ukuthi ngibe khona impela egameni likaJesu Kristu. Amen. Bazalwane, kunododana unobufakazi iyangithinta kakhulu umvangeli mesashumayela kule ndawo ekhuluma ngempilo kaDavide, ukuthi uDavide akakhulanga njengezinye izingane. uDavide yena ezinye izingane zayihleli nonina noma wazo kodwa yena esehlala. So kunamazwi ashiwo uDavide lapha kumaHubo 118 verse 18. I think lamazwi uDavide washiswa izona zonke lezi zinto adlule kuzo ebhekana nesikhwaga uGoliathi. Athi lamazwi bazalwane, uJehova wangiyala nokungiyala kodwa akanikelanga ekufeni. So becabanga zonke lezi zinto lezi ayavuka kuyena lamazwi ku118 ukuthi uJehova wangiyala nokungiyala kodwa akanikelanga ekufeni. Ngizosho njalo nje kubantu abasha ukuthi uzozwibuza ukuthi ngumuntu omusha ngikholwa why kanjani mina kanti uJehova wangiyala nokungiyala kodwa indaba ezimnandi uthi akanikelanga ekufeni. So nje nginalokho bazalwane enhlizweni yami kuJohn 16 ukuthi webantu abasha uJehova wangiyala nokungiyala kodwa akanikelanga ekufeni. Uzoshayeka endleleni, uzohlangabezana nobunzima kodwa uJehova wangiyala nokungiyala kodwa akanikelanga ekufeni. Ngitshela ngisho umama ophethe umuze yedwa ukuthi noma kunzima kanjani uJehova wangiyala nokungiyala, but indaba ezimnandi ukuthi akanikelanga ekufeni. God bless you. Hallelujah. Yazalwane, iproblem yami siqediwe, sivaliwe, ecasini sibeke inyawo zethu sinetele umvangelo uthando ekhaya Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Jesu izwa amazwi
lika Jesu. Amen. Siyabonga kakhulu usitole namaxoxokazi abakhona phakathi bethu kuba sithole ithuba lokuba sizokhuluma ngoJesu enyangeni yabantu abasha. Amen. Asibonge futhi ukuthi sibona abantu bephumelela kangaka, bephumela uNkulunkulu kulezi ikhathi ezinjengalezi esiphila kuzona. Amen. Akabona ukuthi ikhathi esiphila kuzo zimbi, ngeke sabona ngcono sakusuyela ungacini. Amen. Hallelujah. Jesus. Engibonisa lezi abantu abakhona enkonzweni basakhona nje. Oh yes, Lord. Thank you, Jesus. Abasazongezwa mangishumayela. Amen. Alibonge igama lenkosi. Ngiyakuthanda ukuhlabelela kodwa ke isikhathi namhlanje sesivumele ukuba khona singakwenza ungaqeda isikhathi. Amen. Jesus. Siyazi ukuthi abazali bafike la yithi sifike late njengabashumayeli bekubike ukuthi usufike late uphinde kudle isikhathi abantu abakade belindile kade befikile. Amen. Jesus. So ngiyacela ukuthi nami ngizoshaya isikhathi esincane sengisizile umfowami ukuthi ashumayele mina isekithe engizoyenza endalo sekufakazela nje lokho bekusho bese siyathandaza. Amen. Jesus. Asivula incwadi yamaHebheru chapter number 12 sifakazele lokho abekusho bese siyathandaza. Makathandwe isibongo umntwana kaNkulunkulu othethelela izono sibe endaweni yaseStena ngoba ngakafana naye ukuthi ngihlale eStena Cape kwaMakazi ngisakhona nje KZN. Amen. Ngiyafakasha nami okwamanje kuzohamba isikhathi kufike isikhathi ngivakashe ngapha senemntengana sekusukane naye niyangapha niyobona la ngiyakhona. Amen. Osetholile angifundele onethenda yokufunda la ekhaya angifundele nje angabi nakho ama-hams bazalana sivele sisebenzi 2 sifunde singahambisi isambule lesho esincane ukuze uma kuthiwa 10 minutes lo 10 minutes kuphela egameni lika Jesu. Yes. Verse number 1. Mahebheru chapter 12 ivesi lokuqala. Ngalokho ke nathi lokhu sinefu elingaka lawo ufakazi elisaqileyo. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikumiselweyo. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngabesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Okay, phindele kahle ke verse number 2 sizwe sonke bese siyathandaza. Sibhekile kuJesu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngabesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amen. Asifala behle baba thixo ilizwi lakho liyaphila liphefumule ngokuwe bese isikhathi ke Nkosi sibe siyibona nje lingafanele ukuthi usibona siyabonga namhlanje ukuthi sinikeze ithuba lokuba sikhulume ngalo siliphakamise uNkulunkulu nathi sisathola ithuba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Last week khona bazalwane ngithanda le ndaba nje sesithandaza but le thumela yakho kulezinto engiyithandile uyabona ukuthi nakho ngisethembile kube kuthiwa bengiyisendaweni la ngijwayele khona bengizosuka ngophuca mic bese ngiyaqhubeka ngabe ngisasifundisa. Amen. Uyabo uma ukhuluma ngeBhayibheli kufanele ukuthi ukwazi ukuthi iBhayibheli one okokuqala lekuphila once ufunda nje ufunda amavesi powerful then you are wrong. Umuntu omusha uma ungaphili ngokufunda iBhayibheli uphila ngoWhatsApp noma uphila ngama-novels iBhayibheli lingekho kwiplan yakho yosuku ubokwazi ukuthi awukaqala ukukhona ngoba kukhona ezinye izinto ongeke uyitshele umfundisi ozositholela wena umbulelwa umoya ogcwele okuwe. Uba ucabanga ukuthi yonke into uzoyifundiswa lapha phambili
uzoba uhlupho kulelo bandla kulo. Amen. Sengayile njalo ngiyashumayela. Kwesisikhathi kuyenzeka ngithi ngithanda ukushumayela ukuthanda kwami kodwa uNkulunkulu akhulumisele ngendlela. Yabona uma ukuthi izwi ulivakashela ngoba nakho sesila. Kodwa uthi userious ngokukholwa kwakhe ebusheni bakhe. Yazi ukuthi kukhona ama steps oweqile ozohamba endleleni afuneke. Uma sihamba le ndlela yethu yokukholwa ubungacabanga ukuthi kulula ngoba ubuza kithi sesike sahamba sikakaqedi lokuhamba. Kodwa sesibonile ukuthi ayilula lento. And uyabona uma usakholwa nje kumnandi konke bakwazi ukuthi kungakaqali. Ngoba kufanele ufike isikhathi lakho ukuthi uyavuka uyesontweni ucathi ukuthi inyama iyaoverpower ngalelo langa ishawa indawo. And uma ungakafikile leso sikhathi sokuthi isonto liphenduke libe isonto likamfundisi uMagwaza lingabi yelakho awukafiki kahle kahle wena eqaleni ukholwa ngoba ufika lezo ikhathi la ziveza khona amandla esi nokubaleka kwalo empilweni yomuntu. Bathi ke ngizoshumayela kanjena ngoba angisecela ukuphuma nje etheni yabantu abasha ngoba sonke sesikhona uzosithola nje uzosithola. Lapho lethuba labo thanda izinto ezimbili noma ezintathu ezingenzeka ngakwazi ukuhlala. uDavide ephuma eya ehlane ufike waphuma njengazo zonke insuku ahamba buye njengengane yana ekhaya. Till the day uSaul exabana noNkulunkulu. The time uSaul esihlalweni sobukhosi kodwa exabana noNkulunkulu esuke enhlizweni kaNkulunkulu ngoba vele wayengekho. Kodwa wayesenhlizweni yabantu hayi kaNkulunkulu. Ngoba kukhona imistake yokuthatha udumo labantu. Kanti uNkulunkulu akayiphasisi leyo nto ekunikeza udumo. Ungaphakama uphakanyiswa amagama nayehlombe labantu. Kodwa ubolinde likaNkulunkulu ngoba ilona lizokugcina. Asikhuluma ngomuntu nje namhlanje uyakuphakamisa kusazi uyena ozobelehlisa. Ngoba bawuphakame ngabantu la uyakhona ebuhlalini kunaphakade. Kufana nomusa emshadweni nihlosene njengabangani ukuthi ngoba usushadile nawe shada uzoshada ngale kwento uNkulunkulu akubekele kulo ugcina uthatha uphando. The time ufunapho ukuthula kukhona impilo yakho yonke ngoba uthathe wahamba ngendlela yakho. Emmanuel wayikhona. Awukholwa Emmanuel kulela. So ungaphili ngezwi umuntu omusha kunama decisions abaningi wathatha yabo. Because ayikho into ekhulumayo ephilayo kuwe. Lithi iBhayibheli izwi lingukuphila. So malingaphili kuwe kuphila. Because izwi aliphili njengendlela yala emhlabeni liphila njengendlela yasezulwini. Sithi sisemhlabeni kodwa siphilise engathi sesifikile sesithengaza ingelosi. Ungaphili ngezwi uphila ngani? Hallelujah. Jesus. Wena ngishumayela ngathanda ngempela. Kodwa ngithanda la uDavide uma uNkulunkulu esemlahla uSaul bese funa ukuyikhethele yakhe inkosi yenhliziyo yakhe. Ngoba ngisho kwathiwa kudile kangakanani ukufika la uNkulunkulu akubekele khona kodwa in due time. Inkinga abantu sithi sifike isikhathi sokufika la uNkulunkulu ababekele khona uthola ukuthi imaterial yonke sebeyikhethe endleleni bafike la babizele khona ingasethi into abazoyisebenzisa. Olokuzwayo ngoba leli ikhulumayo ingena abantu abasha ingena abadala ingena abobaba ingena abobaba. Ufuna izinto ozoyidinga la uyakhona kodwa mawuyiqeda ungakafiki uzofika ube nenkinga. Jesus. Hello. Jesus. Akusashubela nje kodwa uzofika ube nenkinga phambili. Sekuthiwa sake sakunikeza i-screwdriver isona ke sivula la. Wena uthola ukuthi awusazi nokuthi salahle kabi ngoba wasebenzisa singakadingi ukusebenza. Ube khona izinto ezifanelekile empilweni yakho kanti wanikezwa okhipha ukuvula. Wavula ngabo baze balahleka. Elikhona indawo la khona uvula khona wena ngenxa ye-peer pressure. Kanti bese ngafika isikhathi sokuvula. Jesus. Bavula ngakashika ukuthi abavuli.
ngisawumuntu omusha ngisho kuthiwa ngumfundisi kodwa ngisaphila khona ebusheni Jesus. kuyenzeka ifike itest ucaca ukuthi kade ulisebenzisa ipheli sekudinga ukuthi lilolwe the time usadinga ukuthi lilolwe isikhathi se-FMC beku 1 hour 30 minutes awusakwazi ukuthi uqale phansi uyolona instead ukuthi uqale ukubhaka now ithi into kaDavide bonke amalusa babephuma bayolusa the time belusa akekho wayelusa entabeni bonke babelusa ethafeni the time belusa ethafeni kwakuyiposition yezimvu naye umnikazi noma umuntu olusayo ukuthi abe sethafeni kwakuyiposition yaseyintabeni kwakuyiposition kababa nomalume nobhuti abadala akade balusa singakafiki thina so isho ukuthileko isho ukuthi uDavide uma eziningane sibona kuqhamuka ibhele zayibuka entabeni bese zibisa ubaba ohlele entabeni okhona the time zimisa uyasuka ubaba ngayo umfana ayobuza ukuthi ufunani umbizelani ngoba usuke esentabeni ebona yonke into eyenzeke ekhafeni uma esuka yena entabeni uya straight kwinkinga afika ngafuna inkinga buye entabeni kwiphona Jesus. na uDavide uzufika nakhona ebhala ihubo athi uphakamisela besame entabeni kwawaphakamisa yafika ubaba ngekho kodwa ubaba ngekho ithi iBhayibheli kwaswakale kubeka esisizo la Hallelujah. vela phina uthethi ucinga ubaba wakhe nosizo wakamthola wathi ucinga abangane alusa nabo bangamsiza Jesus. wakati lolu usizo lolu aluveli bantu Jesus. bakhona abantu abafuna usizo kubaba kodwa bakhona abadlulayo kubaba bathola usizo litholakala kubaba ona usizo litholakala bakhangeleni ona usizo litholakala emanzini ona usizo litholakala entweni eziphathekayo kodwa usizo lami litholakala kuJehova yena wethina Jesus. kanye namhlanje Hallelujah. kunezinye izinto nje ofanele uyiunderstand mawuphakamisa amehla ungacingi ukuthi ufuna umfundisi cinga uNkulunkulu Jesus. ngoba ngisho ungabona umfundisi ehlele entabeni akuyekho hleli yiyo lento ezokwenza ukuthi uthi uma uhamba kube khona izinto ezinye uthi hayi lezi ngazenzela ngidinga ukuthi ngize ngibise babakwaza kanti befana umise ngoba usizo lakho Oh, Jesus. Oh, my God. ukuthi ngiyabikelela ukhona abanye abacabanga ukuthi ngoba ilight le ngathi uvibambela Hey. the fact that usebenzisa amandla esimele besingadinga amandla Jesus. you are wasting umuntu omusha kunezinto abafanele uzilwe nani ngoba the time ulwa kuphuma amandla Jesus. lamandla ozowadinga lafanele kulwe wena nowadays ingakho bathola abantu abasha bebothokile kodwa bekhona akuba wazi noma liyaphuma noma liyashona it's because bantu izinto engafanele bazibe Oh, Pastor Jesus. Sure. ubani owamtshela ukuthi wena ngoba ufuna umntwana sekufanele ukuchazela ukuthi kwaba yisono noma wawa noma waphazamiseka uyibelani impela yona ya ngoba usumtholile umntwana then what kube ukhonza uNkulunkulu uyibuyisele enkosini uyakubhalisela Oh, Pastor Jesus. nowadays baba ukuthi sekunomntwana ahlaliswe phansi umntwana ayikhondeme yena uNkulunkulu engamkhondemayo Sure. nowadays bawuyabheka baningi abanye siyabasondeza kodwa bayikhondema abona uNkulunkulu engabakhondemayo Oh, Pastor Jesus. nowadays fanele sifundise ukusiza abantu leso sifo especially abantu abasha nabantu abadala bayenza lo Jesus. ndayikhondeme ngakabantu yibantu kanti uNkulunkulu kudala ambo wena ufuna ungabonwa yithi ufuna ukuba muhle kithi ayibo lapha sibahle balo thenathi sibahle ku we kanti
ubaba wakhe njengazo zonke ingane basho ukuthi ubaba akekho, ubaba kadingeki. Usizo lika Davide ngoba esegcotshe walisavile kubaba ngoba ubaba wasemhlabeni. Sekudingeka manje usizo lakhe ngoba uthathe wanikeza izinto zaphezulu. Ulolu sizipho kodwa uselusa khona ugcobo selikuye. Sekhuluma lo. Ungakhohlwa ukuthi uDavid ubekade lusa ibhele lingaqhamuki. Ngonyama ingaqhamuki. Thinda deya God. Ngoba ungathi ucabanga ukuthi ibhele lalifuna uDavid noma lalifuna imvu ngoba nakho uDavid enjani. No. Base kukhona ugcobo. Efanele uqale lusebenze ulanda ufakazi. Hayi ukufakaza umlando abantu abasha ko Bayside. Isufakaza umlando. Wena ukulafrisa. Jesus. Mara simalethe mi. La khona kubone konke. Oh yes. Jesus. Baba. Bona behlabelela bethi balanda ufakazi. Jesus. Bajolana bonke bethi balanda ufakazi. Akubona ufakazi lobo ngoba you are wasting. Jesus. Ashadile saso shada noma. Kodwa don't waste kanti unkosikazi kaThabo. Hey Thabo. Okay. Senza manje inkonzo Jesus. yokuthi sifike sishumele singashadile ngoba ngeke sokushada. Sure. Ngoba babe powerful everywhere. Baba powerful ngapha, baba powerful la. Sathi sifuna unkosikazi samthole futhi zonke indawo. Sathi sifuna umfuni bamfundisi samthole futhi zonke indawo. Sangazi. Ukuthi ngeke wiki khona. I know ukuthi uhambe njengamanje into ngasiqaphi into phela beke. Sure. Baloshumela mina kunjani? Mathola. Ngingamshala zweni libahleka. Kodwa somathola bakhosikazi. Hayi mahamba nowaste. Jesus. Ni waste izinto nasemzini yenu. Usindisiwe umfana uyashumayela kodwa ufutha everywhere. Ithi le. Jesus. Ithi le uyintombazane yakwenu. So wathatha amakhosikazi. Hayi. Awungathola ababaleki. Sawathola ababaleki. Sure. Hayi. Angakuzwa mina. Jesus. But umufuni ngoba nowadays nansi lesifisa ukuthi lisileke kuyoba ukuthi ake lisinike isibindi nabanaso sokukhuza umuntu onganawo ungamiyeki umaintain friendship fake engakwazi ukutshelana alisithatha leso sibindi ni so ukuthi ukwazi ukuthi ayithanda usihluphela nawe kodwa ke ukanothi unothi yakule hamba yabona at least uyakwazi ukublock in nowadays baqhamuka de block ngapha kakuwe sibafice thina bengablockiwe asazi lasifuna khona ngithi phela ngibekela umvuyani woza ngapha ngaphambili ngoba siyathandaza ngikulento ithi iBhayibheli lapho ufunda besibani lapho kukhulunywa enye indaba ngapha ngaphezulu abantu chaza ibandla chaza indlela yokukhona impilo yokukhona chaza imfupheko chaza everything ongayibona ukuthi yini bese kuzoqala uverse 1 when chapter kuthiwa ngakho ke nathi ngokunakho sihanqe base isiqhu noma ofakazi if no fakazi kanti kukhulunywa ngalaba bantu sekufika la kithi ke sekuthiwa ke ngalokhu ngokuthi ukhona isiqhu ukhona ifu ukhona isiqhu so akukho la ubalekela khona ifu ukhona lesixhu esi sixuku ke lesike sizelele
sizele ukuba ama-traffic cops, ama-paramedics, abantu ngoba kukhona abanye abakuthatha noma usufile. And phakathi kwalabantu abayisixuku khona nabantu abama-journalist, kukhona nabanye nje abadila nokuthi bama-analyst, bazoku-analyze impilo yakho khona baze badlulela ngalaphili khona. Bathi njengoba usuphile kanje kusho ukuthi wena uzofa kanje. Kube khona ama-journalist athatha udaba lakho lungaziwa eholiness, bathathe bawolushe fake mission, balushe Pentecost, bakusho ngani uzegcine kufika eholiness ukuthi umzalwane wakho unje. Uthi uyabheka lama-journalist kufundisa imali la kholwayo. Ake senze isibonelo, ukangaki abefundisi bebheka phambi kwethu obaba bethu sikhohlwa ukuthi bangobaba, sibanaphansi kuma-social networks. Kiyeke lokho, buya uze kuma-worshipers nabashumayeli abancane abakhulayo banaphazwa ngobani kuma-social networks, ukubhimba noma ukubheka, banaphazwa abangangabo namanye ama-worshipers. Ngoba kujwayelekile ukuthi bangalafili wena uveza abantu, mhlaba uvela wena uvezwa yabanye, kodwa owafezwa wabamba ukuthi ingakanani ipain yosiwo ukuthi esevezile, akamveza mbona kodwa yamthandazela. Nowadays Satanás uthola something ngothango indoda ethi lo ngedumile yazwa yehlabele ethanda ithi lo ungithathu uthola into status awulali fana alale sazi ubani uthi uyabona usiyofaka egroupini nale group yama-worshipers uthi uyabheka igcwele iy'ndaba ayigcwele ukuthi bathandaza bakulanda uNkulunkulu. Yingakho bethandaza nje into ekuthi uyabheka yabanda into ye-worshiper. Ngoba uma ungalihlalisanga iphini sakhazwa yilokho, sifuna lento kaNkulunkulu unga-exposeki phambi kwethu. Wena sisekhuzela abantu abasha belindele ukuthi kuzoba mnandi vele ngoba yizwi lesikhuluma ngalo. Le lifu lofakazi khona abakholwayo nabangakhona, but bheka uma kukhona umuntu okholwayo ohlule esimeni, iy'ndaba aziyixaki kodwa bakhona ayixakayo ngokushumayela ihlazo ekuthole i-worshiper kuthiwa libanjwe uqotsheni linekwa abadalwane, linekwa ama-worshiper namanye angakabanjwa ongqondongqo iy'nkuzumanayo isiphethe uqobo lazo into ethi bayibamba ngapha iphume ngapha into engabambeki engazibheki uzathi uyibona iqhamuka ngasendaweni ethile yokubhukhwa iphumile lapha isophinde ibhuke lapha isilobhukhala yasikhona ukuthi ufundise ubabhaza kazi. Bathandekayo sesiphile ikhathini ezimbi yonke into iphumile kuthiwa zibonele manje uthathe responsibility ngempilo yakho, ngehealth yakho, nokukhona kwakho. Nowadays awuthi uyabheka noma befundisi sebehlehlile ukuthi hlehle baze bahlehla ngisho abaphathi bey'mali emasontweni kubantu abasha babongile. Awuthi uyabheka ngesonile ngoba phela uma usuphuma kule nto yokuba hype ubuyela nje engqondweni, uyazazi ukuthi wena bawungenzi kanje sakho wena uzazi engakhuluma omunye umuntu into angayazi kodwa wena uyazazi. Ubuke nje wena ungakhali kubantu, ukhala kuNkulunkulu. Sekushintshile manje uNkulunkulu akasakwazi kodwa abantu bayakwazi. Udaba lakho alisaziwa uNkulunkulu, silaziwa abantu. Sometimes bathi waqala ngabantu ucela ukukhohlwa ukutshela uNkulunkulu inkinga zakho, kodwa mawuqale ngoNkulunkulu uyakutshela even abantu afanele ubatshele noma afanele ubatshele. Yazi ukuthi ungagijima ukugibela uthi yesterday ufuna ukuthi angahlale phansi nawakhulume nawe lapha uthubize uthola ukuthi uyangifonela ungangithola ngoba kufanele uthathe leyo nto uyitshele mina.
And uNkulunkulu uma etshalela kumuntu uzokuthela kumuntu right. Ingathi ingasekrento yokuhlala ngoba iyonakela ama-channels konakela. Ukuthi mawuthi uvela wenze ngoqondo yakho ukuthi ngiyakuma ngumfundisi ngokuma ngumfundisi kanti uma ngumfundisi akuyona i-channel yakho. Mawazi waqala wenza umuntu walithemba lapho asemhlabeni sekonakela. Mina nje ngifike uma ngumfundisi phela uNkulunkulu usumbekile. Wavula uqale kuya kutshela ukuthi uma ngumfundisi ngelo right. Bese uyeka lento ukuthi zonke ezinye izinto zaziwa abantu bese kwaziwa umfundisi okuwest akonke. Akazi umfundisi uthanda esafuna namba yakho. Angazi sesithandana. Yeah, simple. Ngoba awukwazi ukuvimba umlilo sewuvutha. Bethu umsaphethu bethiso. Ngingakala yithi. Hayi, mawufuna ukungiceba ngiceba ngisafuna namba. Simple. Isho kahle ngoba sengithathele ukushumayela ivangeli lokuthandwa abantu. Mawukuthi bengifuna inamba yakho. Jesus. Wena ngekwazi. Mawukuthi bengifuna inamba yakho. Ngicebe manje. Hallelujah. Mangicebe usesike sathandana. Jesus. What's that today? Are we clear? All right. Hey. Kunzima ukushumayela kulesi sikhathi. Ngoba fanele ushumayele into ethanda abangani bakho. Khona izinto abafana uyigudle ngoba usugudla mina bafuna ukuyini inkinga yami. Nonsense yale ngoba phela manje uzokhulumela uNkulunkulu umbona abangani. Amen. Hallelujah. Now, uma siqhubeka lithi iBhayibheli ke sibhekile la kukhulunywa ngejeni yokukholwa komuntu omusha noma omdala noma njani. Sibhekile. Yabona ke leyo kubheka. Yona balekile silathandaza. Sibhekile kuye uJesu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu. Sisicakaza. Awona ngokuqala lokukholwa. Siyibuza mina. Yes, ngiqala manje. Umuntu oyiqalile uJesu. Susaka mehlako kimi. Bheke kuye. Ethaba ukubheka kuyena. Uzakubona le verse elithi the steps of the righteous man are ordered by God. Isuka aphi manje ingene bakufana uhambe wena impilo yakho. Ngoba phela uma kuthiwa the steps ukuhamba nokunyathela kolungileyo. Lezo steps alowo muntu zi-orderishwe uNkulunkulu. And uNkulunkulu uma e-orderisha ama steps akho uzokutshela straight ukuthi ngike ngabhala ngathi mina ngeke ngivuma unyaka lapho kushelele. Ngathi ngiyonqaba mina inyawo zakho ngiyozenza ziqine uma qhamuka amanzi amaningi. uNkulunkulu bekhuluma naye. So uma ezakhe itembu zika-orderishwe yena. Zi-orderishwe ubani? And mawuthi uyabheka mase qala kubheka. Indaba ingabuyi ingqondo ukuthi engathi angisaqodarishwa uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu bengeke afake emgodini. Wasithola usemgodini zibuyisele enkosini ngoba sebonakele sewuxabele. Awusakodarishwa. Amen. Sesiyathandaza. Ngifisa ukuthi singayishumayeli siyikhuluma. Because khona imlilo uNkulunkulu azokufaka kuyavuma. Ekhona nje bakho. Uma kwazi ukuvuma uDaniel ukuthi afakwe emphambili weingonyama. Kodwa into engiyithandayo ukuthi ingonyama zalanjiswa for days before Daniel ayofakwa khona. But now into engichaza lithi iBhayibheli futhi la iBhayibheli lithi laba bamthatha uDaniel bathi bezomphosa ingonyama azibange isabalindi ukuthi noma badedele uDaniel. Ithi iBhayibheli zaye uDaniel olethwa zabamba laba baletha uDaniel. Zabaqede zakuba uDaniel zaphelwa yiappetite. Hallelujah. uNkulunkulu esimkhonzayo bazalwane uma esaletha usizo lakho it does not matter ukuthi usuphakathi kwayinkinga. Uletha phakathi nakuyona inkinga kacela umuntu ukungena. Akathi nesithixo, akathi nekhiye ukungena inkinga yakho bese ufuna ukuphuma nawe. Akazomcela kwi-boyfriend yakho, akazomcela kubindlala, akazomcela nawe uzofohla nje. Noma ngeke uvuma amen.
uzokulanda phakathi awuyithi uphume khona. Mama usisikhala amalanga kukhipha. Athulisa isimo. Akamkhiphanga uDaniel kodwa wathatha nje isikhathi wathi ngizawusutha ke ngalama social letter. Emva kwalokho nizodla kusasa. Ngoba lo lethwayo nizomfudumeza. Akakhophole ebusuku. Izinto kufanele ngabe siyamudla wayembathe zona ubusuku bonke. Lithi iBhayibheli yafika inkosi ekuseni. Yathi Daniel, uNkulunkulu wakho omkhonza kanjani? Ngabe ukukhululile yini? Daniel wamemeza uDaniel. Kwacaca ukuthi confirmation ukuthi uNkulunkulu akamlahli umuntu. Bengalahla abantu. Mina ngazi abantu abalahla ama-families wabo. Ngazi abantu abangathathi indawo. Ngazi abantu abaswekayo bezesontweni. Kodwa babebuyele ekhaya usizi labo luba bafike lubalindile. Kanti behlabela bedumisa uNkulunkulu la bethi yebo akekho njengani. Kodwa malefika bafika isimo sishintile. Ngazi abantu abanjalo kodwa bengayeki. Kodwa uNkulunkulu nokumthemba. Amen. Uthola usizo lakho. Ngoba uyapha usizo lakho ngisho phakathi kwayinkinga engasongo lutho. Utshani. Khona sibadla. Khona singabahle sibafudumezayo. Kukhona izimo mfundisi abanye ngathi babengena kuzo baphele besangena. Bese kuba khona izimo wena ophila kuzo. Othi mawuthi mabebheka bethi uphila kanjani uyamuntu isimo sakhe esihle. Ungathi ukuthi ingonyama zinandisiwe. Isimo sakho besaziwa siphezulu kwabantu. Kodwa bese kuqala ukuthi abecebo likaNkulunkulu abaphelele lesimeni. Bayasivula baphume. Kona umlilo ezobasi ungene kulo. Angayicisha. Ngoba ikhona umlilo eshisa abantu abangenayo presence kaNkulunkulu. Bese kuba khona abantu abangena emlilweni nepresence kaNkulunkulu. Presence kaNkulunkulu kube yona egcina umuntu esimele efana ngabuya. Amen. Kanjalo futhi noShedrack bangena emlilweni. Wazwaphinda ngasikhombisa. But bangena. The time bengena kwasho ukuthi lo olusizo la uyabona ubaswa umlilo. Ngoba uNkulunkulu ubona besayilungisa iplot ngawo. So akafuna ukuyisa emsebenzini ngisho ukuthi bafuna ukuthakatha. Ubona besabhizi benza indlela. Becaba uthi baba sekuthiwa ufuna ukuketula la umuntu emsebenzini konje ubaba ongangisiza. Uthi lenyanga yalapha nayompuphe uthi khona yalapha. Ngoba ufuna ukuketula wena. uNkulunkulu ababona besahleli. uNkulunkulu angabaphazamisi. Abayena. Ufuna ukubaprove ukuthi nalokho uthi lokwenyanga yaziwayo ukuthi isikole. Mawufikela uyabhawa ngoba once ngoba legama esimeni sakho. Leso simo sakho masinamadolo masingena sizobhawa. Phambi kaNkulunkulu omthandaza. Kona imlilo ngathi mawuthi wena ufuna iqisho kanti lo wayiqisho. Uzogcina wena phakathi komlilo. Okufudumeza. Uma kuthi imlilo iyashisana yonke, ngabazikho izilimi zemlilo. Noma izilimi zomlilo. Abazikho ngoba into eshisayo uNkulunkulu ngabe uyisusile kufanele. Asiphakame semekenya. Empilweni yakho yokholo susa mehlakhe into nephansi. Umuntu omusha omdala uyakhola uyafika enkonzweni uyayibuyisela kaDuwile and stuff. Susa mehlakho manje into nephansi. Sizo lakho ngekufika. So ngavela ngizovela uTemporary. Umuntu lo. Ngakodla namhlanje akodla kusasa. Masukhuluphela. Uzositshela thina sinasi. Ukuthi ngoba ukhuluphele nje wena uye. Kanti uNkulunkulu uyawusithela wenza nje bese sithela. Nabantu abamazi. Bathi bayihamba uPaulus ebheka abantu bethandaza. Wafika kwelinye sinagogo bayathandaza ubhaliwe uNkulunkulu ongasini. Wabona uNkulunkulu ephendula imthandazo yabantu kodwa bawuthi ababuza kuphi lo uNkulunkulu kuthiwa sibazi. Ngoba akakaze avele. Kodwa uvela ngemsebenzi. Umuntu kuvela yena. uNkulunkulu kuvela emsebenzi. So susa mehlakho mfana.
esibabhekisa kulo. Malithi ivesi sibhekile kuyo umqalisi nomphelelisi. Isho ukuthi lempilo yakho yokukholwa ungayihambi wedwa. Ukholwa wayiqala. Uyena owazi. Uyena ozokutshela. Uyabona mangase kuthiwa ngiyayazi indlela ebheke esitende. Umfundisi uMagwaza ngimemtaza Shumaya. Imini engaziyo, mayengazi yena uthembele kimi. Ngeke azabuze ngisho kumama uma engazi isitende. Kuzofanele abuze mina engazi indlela. Uma ethi umama ngiyayazi kodwa ngifike kuphela basungena khona. Uzohamba naye ebuza kuyena. So uma kuthi uNkulunkulu uJesu lesikhuluma ngaye waqala le ndlela yokhona. Uza ke bantu, uza kuye. Uyena owazi kahle. Uzokutshela ngisho nemigodi ungakangeni. Ningi imigodi emine esingena kuyo sisukile. Ekwazaleni la. Saphila ngendlela yokuthi kwenziwa ngecala. Even nowadays abantu babambe kakhulu idoctrine yesonto ngisho ingasabasebenzeli. Akhohlwe uKristu. Umuntu uyabheka, I'm sorry mfundisi, mangikhulume kabi ngingithandazele manje. Kodwa mawuthi uyabheka, entweni ebonakalayo ukuthi selivele uNkulunkulu angekho kuyo. Bagcwele bafunana. Mawuthi uyabheka no, sebebuswe idoctrine idluliswe likaNkulunkulu Kristu yena sesemuva. Once waqala nje kwalula ukuziba ukuthi akusashulula noKristu la waqhubeka wathandaza ngenxa yezinto. Yazi ukuthi sawuphumile mina. Isho ngathi wena hayi mina vele mina ngiyafellowship la ngafeke ngethu fellowship akolala zonke into zakhona. Ubuye futhi uze kuMagwaza kubeka izandla uqhamuka namademoni amaningi. Lento leyo isho ukuthi wena uphili ngezwe. Usuphila ngokuthi kwenzekana emhlabeni. Ingakho njengoba singene ku level 3 uzobona namakhono asebhawile already. Abhawela ku level 3 okhuluma ngamehlo. Uzubona saphindi ngalento. Asazi nokuthi izinto ezikhathi. Ingakho ngisho bonakala kunje. Usakhona ababhekisa abantu abawandelisha behlaba eluka namasonto. Abanye behla ukade ekhola solo lo. Namhlanje umbona estradini uphethe isavana. Kwenzani manje? Kwenzani manje? Isikhathi sinje wena usamcela phansi uyoma wena. Aphathi yonatha. Sesibabi worship engaka yakho lapha nzo ufuna ibhodle lesavana. Ufuna ukubeka la. Ufuna ukupractice ubeka ibhodle lesavana la wena. Ngeliwe. Wena nabasha sibika. Manje ungabonanga namhlanje. Eko. Kukhona abantu abayothuka mhla. Sekwenzeka zonke izinto zaphelela. Bese kufika lesi sikhathi abasilindile. Abangazi ukuthi size bangaka abasifiki sale sokuya Jesu mhla ebuya unje awutshela ukuthi kuyoba kanjani ngoba la mhlabela nathi sale sokuya Jesu singaze ngempela nathi sijike kodwa wazi kahle ukuthi umile ndawona awujikile already ngoba ncathi ukhona ukathenga isonto ufike la esontweni ufike no ukuba sebabhukile esonto it does not mean anything ibalapha ngoba lapha ngisho umfundisi ungangaba intandokazi yakho kodwa mawuyintandokazi yamasuku Kona bana bafuna ukuthenjwa yisonto nabafundisi bathenjwe bazi ukuthi bayakholwa kumbizulu liflathelile Jesus. amanye ngithanda lokho kodwa uNkulunkulu mayela kimi yena ophethe isikhiye la ndohlala khona la ngikholela khona ningashumayeli bazana lokuthanda ningaphiki futhi impilo abantu la ushayeke khona vuka uzithanda nakhona futhi ungenzeli somebody ifaith zenzele wena haleluya makuthi nje kumzalane ngeke uyincekazi uyakholwa usindisiwe uyashumela uyathandaza wenzani uma kuthi khona izinto ekade sengaqhaza noNkulunkulu mangase kuthi uyabuya namhlanje buya lapho sakhe Jesus boy sengayiqeda nje appetite yokuthanda lento ayithandayo wazi kahle ukuthi uqhaza noNkulunkulu suka nje haleluya ngoba wathi wasusa amehlo akho kuYesu ukuphitha ephuma wathi uma kunguwe sholo ngisi bathi uJesu wazi mayiqala uphithe hamba wabona kamela and wakholwa ukuthi yena but immediately susa amehlo akhe kuyena waqala ucula haleluya ula ukhona nje uculile into ethile wasusa amehlo akhe kuyena waqala wabuka abantu hayi ma engihamba ngempela akuyenzeka sengisindisiwe wawubatshela ukuthi abenzeni ngoba ufuna ukuphila impilo yokusindisa abanye badumisa ngoba bephethe mic kanti worship lifestyle abanye akakwazi umuntu adumise nje on top of his or her voice ufuna
ufuna ukuthi abe on top of his or her voice ube sephethe mic. Ingakho sithatha isikhathi sihlabele sizinto asinizwa ngoba ngifuna ukuthi niqhashule phezulu manje phethe mic. Manje ngapha ngemuva niqhashule. Kodwa we worship. Bawi worship ukuthi useskimini noma uke skimini qhashula sizwe soprano emuva ngoba ukhona. Yini lento ezokwenza ukuthi ufudumale ube namandla bese uphethe mic. Azakala. Is it off level? You know maphathini, you know on and off. You on about ukuthi uphethe mic. Don't be on about ukuthi useskimini. Yenzeka kanjani lento yokuthi uNkulunkulu ubuze bawuphethe mic. Noma useskimini ungabuza bakuthi nje uyihlalele lento okosazana awufuni. Amen. Asikwele bazalwane. Jesus. Asikwele. Hallelujah. Asikwele. Usakhona abele endlini bakithi. Usakhona. Asikwele. Jesus. Sinabantu abasha, sinamandla. Mawufuna ukwenza into, thatha abantu abasha bafake. Ingakho iEFF isebenzisa abantu abasha. Sephithi ngikhuluma ngento edumileyo zawo netrendana. Angiyona. But ngobona istrategy sakho umaleko. Ubonile ukuthi abantu abazwakalayo nabane power nabantu abanikeza ufire abantu abasha. Ne-ANC zona same kuliwe ngabantu abasha. No sathane bayifike ebandleni uyabayeka abadala ngoba vele sebeyazi nabaya khona. Sekuseduze sekuyakhala phambili bese thatha abantu abasha ngoba ibandla lakusasa. Kuseze wakwenza bawesi wabashiya ngoba vele sebewesi wasukula ama-teenagers no-Sunday school konakala ezansi manje. Ngoba laba manje mawumfundisi abonakalayo bengama-teenagers nabawusona squad bonakala ngababona kosisi babo nobhuti babo ukuthi kuphilwa kanje. Usile siyikholwa kuphilwa kanje. Kusho ukuthi nami ngiyakwazi ukuthi ngihlabele kodwa ngibe nginobani. Engiyona ngalibo. Siyamodela phela khona abantu abezenza kwethu. Jesus. Ay, siyamodela. Njoba mfumile njokushumana nakukhathele. It's because akazi uba nozophenduka evela iphiko engekaliswe ekampilo. Jesus. La khona abantu abayisalela impilo, khona abantu abayisalela impilo. Njengoba bekubekwe kwipost. Jesus. But now kufanele bese kufikile ngutshela iqiniso. Ezinye zezinto ezikwenza impilo yakhe ingaqhubeki phambili. Ususamehla khona. Awunangile wena, sewubhathi usungene phakathi. Fulile manje. And the West abanye basaveza isandla kanje asiboni baba basiveza silently abasha. Uthini-ke ngalezi inkuzi malanga ezazi kahle ukuthi ngiyafa. Eveza isandla kanje. Nekhanda lisaveli. Kodwa uhlulwa ukuthi babizwe ngathi akhona uyichame ngoba nakhona indoda yakho la. Fana ungayincane manje uze uzona ukisa uqobo lakho noNkulunkulu ikhathi zinje konakala. Welike ngiyazi asasukela le. Kodwa mina ngiyakwazi ukathenda umngcwabo wesoka lomuntu. Ifika intombi yakhe iphenduke lapho. Ngiyakwazi lokho. Ingakho ngasakhathazekile nje ngezinye zezinto ngoba ezinye zezinto awuyifundiswa umfundisi ngoba mayikhuluma uzoyitshela ukuthi lo waphila kanje ngesikhathi sakhe. Mawuthi uyabheka ezikhali zonakele. Ingakho ekusiza ngento adlula kuyo. Bese uthini ngambeke emsheni bami Yesu uqinisile kwangewest kanje. Akungcono. Babekhona abantu ababemgona. Kulezi insuku ukhahlela ngaphandle nobomvu bimbo njalo. Kodwa besifanele sibuye nathi. Siye ukuhlupha kanje. Siyahlupha njengabantu abasha. Siyahlupha kuzwa njalo. And usenenhlanhla makuwukuthi abakho abazali basakhozi. Ekhaya nasesontweni. Fika isikhathi la khona bekhathala khona bengabe sakhozi. Sefanele ukuzwa moya ngcwele. Mawungenayo ukuzwa. Amen. Isibala message. Silabe saphuma muhle kuyathandazwa. Cela babuye abaphandle. Vuyani kuxoxa ngaphambi. Umoka Jehova Saba. Jomsiza ukuthi nakuphalo. Israel abasesi.
Umoka Jehova umhlaba umoka Jehova wala konke kwawo noma akhona abanezina umbala Wala konke
ngafisa ukuthandaza nalabo bantu engifisa abasebenzela lithuba livele. Angazi ukuthi inini lakho na kususa amehlo akho kuYesu. Kodwa uyazi ukuthi khona la wasisela. And utama wasusa wena you know ukuthi uphilile. Kwakhona izinto ezikubambayo nezikuphonsela emuva kanti sewuwasusile amehlo akho. Lezi insuku amehlo asuswa ama-worshipers, asuswa befundisi, asuswa abashumayeli abancane nabadala. Awasusa amehlo baqhubeka abashumayeli kodwa amehlo sebewasusile. Bashumayela sebeqilile, bashumayela kukhona izinto ezibamaphili kodwa bashumayela. Kodwa namhlanje ngicela abantu angikwazi nami nginokwami nawe unokwami. Kodwa ngicela ukufuna litho kahle abantu abamze ngendlela esirasi nawe siyathandaza abantu. Thank you Jesus. Lali ithuba livele wena zazi enzele mina ungenzele umfundisi ungenzele imali ungenzele abantu abanye okwakho nokhona bawazi ukuthi khona la usise khona amehla uYesu wabeka kubantu wabeka emhlabeni. Thank you Jesus. Ithemba lakho uNkulunkulu baqala abantu waqwini ngesibuzo uJujuleyo kodwa sifuna ukukhipha khona ngoba lithi iBhayibheli Peter wamemeza esebona ukuthi ngiyacwila basho ukuthi useduzana uYesu baluthi salo wamdonsa wamkhipha take it up ngithanda lo bantu ukukhona ishodathi ukukhiphisa abantu enze lokho ngiphamisa isandla ngoba isikhathi esincane bawuzalishoda uyiworship ukushumayela uyakholwa uyazi ukuthi khona izinto engasenzeki you know ukuthi wena bangaziphendele be original position yakho kunengo kwakwenzela ngawo embusweni kaNkulunkulu. Iqiniso esingelikhuluma esishumayela esikhuluma nje ngoba siyashoda embusweni. Thank you Jesus. Ayashoda amasosha azo abheke asikade isikhathi sifale emehlweni ucela uze ngaphambili mosho ngiyathandaza nami. Just you know yourself. God bless you. We are born. Ngicela ukuthi uyazazi angilazi lesikhulu yophinda kufanele yini athi ngicela ukuthi ungisize phazamisa so ngicela ukuthi ulisebenzele lithu you know yourself isizibandla likaKristu hayi iholiness isizibandla likaKristu lonke because ngisho ngangahlupha la ube powerful la but kwela ngesonto you know ukuthi ukhona izinto sifana mehle sibizana zethu nasonke sikhona silwela ngaphambili akekho ufuna ukujoyina mana yeah akuphana abantu basemlilweni abanye bale babekwe izinto babekwe abanye babekwe ama-decisions wabo abawathatha kwi-temporal situation. Khona abanye abantu abacabanga ukuthi amaphupho abo ngayesaphumelela baze bagcina bekhipha ngomlomo wabo awaphumelele nje because sebesuke bakhuluma kubona bafake isignesho ukuthi leli ngeke lizephumelela. Asibala mehlo babantu cela ukuthi